Welcome to another exciting episode of Musa and Show. Here is what we have today. Sanibona, ekseni sibike ngendaba kaBonkosi Khanyile obekufanele avele enkantolo ngomsombuluko wangaphumelela uthengo lwesibili mayifika basebethi cha bayayireverse ibail yakhe bayamvalela yena. Kwakufuneka ukuthi appear namuhla kusanipha neupdate yokuthi ubaba uJacob Zuma uthumele ummeli ozokwazi ukuthi ammele kuleli cala kanti nomunye obevelile ukuthi uzomlekelela uShabir Sheikh owakwaba iaccountant kaJacob Zuma ukuthi naye uzolekelela njengoba esenkantolo. Namuhla ke njengoba bevele phambi kwenkantolo ngithembisile ukuthi ngizoletha iupdate yokuthi kwenzakaleni ngaye. Ingakho ke ngiyenza le video kodwa kule video le ngifuna ukuthi sikhulume ngento enzimbi sokhuluma ngendaba kaBonkosi Khanyile emveni kwayo bese sikhuluma ngendaba ethinta iphalaphala noPresident Ramaphosa. iPD noma amaphoyisa athatha isinqumo sokuthi ngcono bayithathe le ndaba bayenze beclassified okungukuthi thina as a public we are no longer entitled to siyibone leyo information nokwazi nje information concerning iphalaphala lokho okufrustrate kakhulukazi EFF. Ngibonile nestatement se-MK Party kodwa angeke ngikwazi ukuzifunda zonke. Into engizoyenza ngizocaphuna uBonkosi Khanyile ngoba naye unomlayezo udlulisile udlulisela ama-member omkhonto wesizwe party engicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi ngiwudlale la ngoba bakhona abantu abangama-member omkhonto wesizwe party nabantu nje abawulandelayo kodwa noma bengesiwa ama-member abasawubuka kukhona futhi nabangawuthandi ngoba ngiyazi ukuthi abalandeli abakhulu bomkhonto wesizwe party abe-EFF isizathu senza ukuthi bayilandele alukho usuku abalindele njengosuku la kuthiwa ukuyothiwa khona umkhonto wesizwe party ufailile noma uyophelile awusekho. Alukho usuku abalinde njengosuku la kuthiwa khona ayoFloyd uyaresign. Lolo suku bayobe bejabule bebonga uNkulunkulu ngalolo suku ngendlela angazi mina ukuthi wahamba nani mzukwane ehamba ku-EFF angazi noma inzonda abanani noma uthanda babe nalo ngaye kodwa nje noma yini eyenzeka kumkhonto wesizwe party bareporta as uFloyd. Angingangeni ke kuleyo nto leza angifuni ngena kwipolitiki kodwa ngenzela labo bantu labo bangiyazi ukuthi bayayilandela yonke into ethinta umkhonto ngoba befuna ukwazi ukuthi kuthiwa. Sizongena ke endabeni kaBonkosi Khanyile uma siphuma kuyo bese singena endabeni ethinta uRamaphosa nephalaphala. Bengifunda i-article la ku-News 24 la bachaze khona ukuthi uBonkosi Khanyile namuhla uphiwe ithuba lokuthi kukhulunywe udaba lwakhe. Wayeseyaveza isizathu ukuthi cha ngomsombuluko ngenxa yemvula lezi ezinamandla uphazamisekile ukuthi angasheshe afike enkantolo kanti ubengazizwa kahle. Wayesexhumana ne-investigating officer yona yamtshela ukuthi cha seyinewarrant yokuboshwa kwakhe ayisayingeni indaba yokwemukela isizathu. Namuhla ke enkantolo wayesekhipha incwadi eshoyo ukuthi ubengaphilile kwi-doctor's note or sick note. Inkantolo yayisiyemukela leyo ncwadi ngaleso sizathu yase ibail yakhe iba reinstated okusho ukuthi usengaphandle ngebail akaboshiwe njengoba sikhuluma. Ekuphumeni kwakhe ke ngaphandle uthola amalungu omkhonto wesizwe party abazomeseka ephumile ngobuningi bawo. Bekukhona ngisho ngizwe Mchunu naye ezomeseka ngoba ungomunye wabantu ababechajiwe nabo mayelana nayo le July unrest. Yena ke waluwina ke icala ayibekwe lo ubekhona naye ezomqinisa ezomtshela ukuthi cha abazisoli ngokuthi basupport uPresident uJacob Zuma akaqine. Kunomlayezo ke awudlulisile uBonkosi Khanyile ewudlulisela abantu abangamalungu omkhonto wesizwe. Ilomlayezo ke ngifisa ukuthi siwucaphune ngoba okubalekile sesidlulile ukuthi uBonkosi Khanyile uphumile ejele akaboshiwe usengaphandle ngebail. Icala lakhe uzoli-attende ngaphandle futhi okunye usenommeli. Ngifisa ukucaphuna lamazwi awakhulume esenkantolo ephuma enkantolo. Emveni kokucaphuna wona ke noma sesingangena kwindaba kaRamaphosa ngiyacela ukuthi usubscribe ushare ulike ucomment. Ngiyafisa ukuzwa umbono wakho ungajoyina nemembership yale channel iqala nje ku-R20 ngenyanga. Ubusho qala nje manje sheshe iphele lento. Hey
ngiphumile nje. Bekunjani kodwa? Bo comrades, bonile sekukhona abathi ngize ngedwa bengekho ngisho icomrade elilodwa. Comrades ngizile angitshelanga umuntu ngiza ngoba ngihambisa incwadi kadokotela. Njengenjwayelo ngithi cha ngizophe ngiyibeke mase ngiyaphuma. Bengihamba nangophaka. Sengifika nje kwathi hayi ngeke wena shona phansi. Awu, ngathi ngizokhala kuzwe bani. Kithi mase ngilele ebusuku ngiyasho ngithi nathi ibhathi njengoba sengiboshwe kangaka ngizoboshwa ngo2025 ishuzela ziyangikhalela ke la. Cela ifoni ke ngaphakathi eziboshweni ngizama ukufona bayazi abahlele ejele ukuthi kufonwa kanjani ngeke ngisho ngoba ngifisa abantu abasasele ngaphakathi. Zame ngendlela yami nami ngithinta abangaphandle kanti nizofika nibe bangaka. Bona comrades ukuba khona kwenu la you are like 1,000,000 people. Ngicela nishaye izandla. Bafowethu ningezwe ngomuntu entshela. Ningezwe ngomuntu entshela, ningezwe ngomuntu ethi abukho ubuholo obusibani, abukho ubuholo obusibani. Phumani ezindabeni ezizofaka ubuxoki nezobulala umbutho. Uma umbona umuntu ukuthi ukhuluma into ezolimaza iqembu yenza engathi awumuzwa. Akhona amaphutha. Siphila ngaphansi komhlaba wamaphutha. Kodwa ukuhamba washumayela amaphutha engenasidingo akusizi ndawo. Uma kukhona nina comrades kufana nokuthi ukhona uPresident Zuma, ukhona uShivambu, ukhona uDuduzile, ukhona uNhlamulo, niphelele ngikhiphene endabeni ukhanyile uphumile manje endabeni. Ngiyacela ningakhulumi ningifake lokho eningifaka endabeni bese nifaka negama lami. Ngiphumile ukukhulumeni kweindaba. Sengivele ngivala amehlo ngigada umkhonto ngiphambili. Ngoba inkululeko yabantu abamnyama inkulu kunathi sonke. Uma subulala umkhonto kuyothatha iminyaka ukuthi abantu base South Africa baphinde bakholelwe kwipolitiki. Yebo. Ngiyalazi. Iqiniso comrade uqala umkhonto sasithuka ngenhlamba wawukhipha imali iskipa uthenga iskipa uthengele sigibelisana sisherisha ukudla sihlephulele namagwinya umkhonto uqalwe kanzima ama-comrade asafarishile asikwazi ukubulala manje ngoba ngiyacela comrade ngiyacela yabo mina ngeke nisenithene mhlambe ngizonigoqa ngoba mhlambe ngiyilunga leParliament ngoba mhlambe noma ngiyicommand angiyilutho ngiyivolunteer nje emkhondweni. Le message edluliswa uBonkosi ibaluleke ngendlela eyisimanga futhi ngiyafisa abantu abangamalungu omkhonto wesizwe party bayiqonde lento eshuwo uBonkosi ikhombisa ukukhula nje ngokwengqondo ungakakhulu ngokwezepolitiki nani kodwa ukukhula nje ngokomqondo ukuthi into oyithandayo uyayivikela uyazama ukuthi amaphutha sibe nendlela okuyilungisa le ndaba ukuthi abantu benzo live ku TikTok bakhulume ngeinkinga zabo lena ningayiboni yenziwa amanye ama political parties angazi nanoma iGoogle ka TikTok noma yini futhi angibayeka abantu bomkhonto wesizwe angibazi bangenwe yini asikhulumeni indaba yePhalaphala ne EFF kibhale sithi statement angazi noma sosifunda kodwa angeke sesifunde sonke siya about 3 pages angeke sesifunde sonke so sicaphuna nje lama paragraph abalulekile ngoba kufuneka sithole umongo wendaba ukuthi indaba ithini ingqikithe indaba sithole sithole umongo wendaba ebese ke sazi ukuthi bekukhulunywa ngani. Istatement lesi EFF isikhiphe ngomhla ka5 kuMarch 2025 ngolesithathu. Isihloko sithi EFF statement on police ministers refusal to release IP report on Phalaphala.
I-EFF ayihambisani futhi iyaphikisana ngalento eyenzekayo ngoba imizamo ekhombisayo ukuthi ivikela uPresident Cyril Ramaphosa ukuthi angabi accountable for indaba yasePhalaphala. Okuvele kamuva nje ukuthi Independent Police Investigation Directorate okuyi-IPID ngereport yayo eyayiqeda ngo-2023 ngo-October seyiclassifywe as top secret. Lokhu kuyisenzo esikhombisayo ukuthi bayamvikela uPresident Cyril Ramaphosa futhi sekucace ngokusobala noma ubani siyabona ukuthi ama-South African institution a-captured manje ukuze aseve ama-personal interest kaRamaphosa. Futhi sekucacile manje ukuthi kuwo wonke ama-level e-government kanye nabazomthetho bonke bamanipulate ukwenza isiqiniseko sokuthi azikho iy'nyathelo ezizothatha against uRamaphosa. Bathi-ke noma kunobufakazi obuqanda ikhanda kulolu daba, kodwa selokhu nje le ndaba yaqala ukuvela ngoJuni wango-2022 owayeyi-State Security Agents Directorate uGeneral Arthur Fraser waleya amacala against uPresident Ramaphosa. Major General Wally Rudi and Crime Intelligence Officer for kidnapping, money laundering and obstruction of justice. Now wonke ama-institution abuwenikeziwe ukuthi awaliphenye lolu daba afeyilile ukuthi uthole uPresident Ramaphosa akwazi ukuthi abe accountable mayelana nalolu daba lwasePhalaphala. Bathi iqiniso limile aliguquka ukuthi amamiliyoni wamarandi ayingama-foreign currency atholakala efihliwe kwi-furniture kwiPhalaphala Game Farm. Imali le engazange ideclare kwi-South African Reserve Bank njengoba umthetho usho njalo ukuthi imali funeka ideclare. Nalento abayishoyo ukuthi imali le kwakuyi-deposit for inyathi eyayithengwe i-Sudanese businessman naye futhi ongazange akwazi ukuzo-collecta lezo lwana ayesezithengile. Kwakuyisu nje ababeza nalo ukuze bekwazi ukukhavara lento le noma basibekele lento eyenzeka laphaya. Leso-ke isenzo ngokwe-definition se-money laundering. Iqiniso lithi ohleli manje oyi-head of state watholakala enemali engadeclarewalo futhi wafeyila ukuyi-reporter. Bathi-ke kunalokho wasebenzisa i-Presidential Protection Unit ukuthi ikhavare le mali eyebiwe. Ngale kokulandela umthetho, ngale kokuthi i-South African Reserve Bank yalile ukumholder accountable, ne-South African Revenue Services yangabona lutho liyiphutha nomthetho ophuliwe. Kwathi i-Public Protector ngaphansi kwe-leader e-compromise uKholeka Gcaleka yambona engenacala futhi engathintane nalokwenzeka laphaya noma ubufakazi buqondile futhi bu-clear. Kwathi i-NPA ebeyinethuba lokuthi iphesue ama-criminal charges yalandela kwiphethini efanayo nayo futhi yanqaba ukumprosecutor. Yakonfirma futhi ukuthi i-justice system yase-South Africa isebenza kubantu abathize futhi iseva i-interest yosopolitiki abathize okuyiyona into embi kakhulu. However, bekuno-Section 89 Independent Panel usihlalo wayo kwakuwu-former Chief Justice uSandile Ngcobo owathola ukuthi ngempela bekune-prima facie case for uRamaphosa impeachment. Ipanel yasidetermine ukuthi no, lana there was strong ground ukukholela ukuthi uRamaphosa wayiphula i-constitution waba engage ezenzeni ezagcina zolela ukuthi akhishwe kwi-office. Bathi-ke kunokuthi kuvunyelwe iPhalamende ukuthi li-acte ngalolu daba, i-ANC yasebenzisa ukuthi iyi-majority ngoDisemba 2022 ukuze suppresse leyo process, yenze isiqiniseko sokuthi no accountability uRamaphosa akeze ukuba accountable. I-excuse ngaleso sikhathi yayithi uRamaphosa uye wali-challenger lama-findings enkantolo, nanokuthi khona enye i-state institution
nalo esiliphenyayo lolu daba. Wona lawo ma-institution manje asazi noma siwamklerile noma adileye ngamabomu ngoba engafuni ukureleasa lento abazitholile, enze isiqiniseko sokuthi iqiniso lihlala lifihlekile. Bathi uclassify kwe-IP report as top secret isigaba esisha esikhombisa ukuthi lena yi-systematic cover up. Uminister wamaphoyisa njengoba enqabile ukureleasa lama report, lokhu kuyinhlamba kwidemocracy futhi kuwukulwa okulwa ngqo ne-transparency kanye ne-accountability. Bathi iParliament inayo iduty yokuzibona lezi zinto kodwa manje inqunywe amandla ngugovernment lo owenza ngesiqiniseko sokuthi uvikela ama-leaders wawo ngakho konke anakho. Bathi i-EFF ngeke ikwazi ukuthula nje ibukela uRamaphosa eqhubeka nokwephula umthetho. Sebezizame zonke iy'ndawo kodwa indawo yokugcina abaya kuyi-Constitutional Court laba beyo-challenge khona isenzo sephalamende sokubhlokha uSection 89 leya report ka-Section 89. I-African Transformation Movement kanye ne-EFF baya kwi-Constitutional Court bafike bakhuluma ngesinqumo lesokurejecta i-independent panel report and nokuvote against establishwa ka-Section 89 inquiry beku-irrational. Manje bathi balinde i-judgment from inkantolo enkulu esinayo la eSouth Africa ukuthi nayo ingenelele futhi yenze iParliament ukuthi licabangisise mayelana nevoti lalo khona uRamaphosa ezoba accountable for izenzo zakhe zobugebengu. Impi against corruption la eSouth Africa kusekude ukuthi iphele. Ngaleso sizathu sazocatshangwa amanye ama-option noma makufanele kuzoyiwe enkantolo ukuze kuyokhulunywa nge-declassification nokuthi irelease le IP report. I-EFF isazibophezele ekwenzeni isiqinisekiso sokuthi akekho umuntu ongaphezu komthetho noma ngathiwa upresident, no one is above the law. Isona statement ke lesi esikhishwe i-EFF la bekhuluma khona ngesenzo se-IP. Isona statement lesi sizwileke bakubekile konke kodwa ke kuyacaca ukuthi i-justice system yethu ayisebenzi ngokufana kuwo bonke abantu kodwa kwenzeke ngoba ku-president kuphela. Justice system yethu iyakwazi ukubuka iphakethe lakhe libone ukuthi hayi wena udaba lakho liyakhulumeka. Njengami nje personal angikholelwa mina emaphoyiseni kunjengoba phela akukho la umuntu omangathi nenkinga afuneka ureport yakhona kodwa nje emaphoyiseni ubugebengu obuningi obenzakalayo amaphoyisa ayingxenye yabo obuningi obenzakalayo. Angizukusho lutho ke. Ngiyafisa kodwa ukuze ukuphawula kwakho nokukhomenta ku-comment section below. Ngiyacela ke usubscribe, like, ushare. Mina nawe sidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.